Siphinde sinibingelele babukeli bekama-VTV with Prince Bheka umndeni kaZulu. Sibonga ukuthi sigcine singenile onyakeni omusha ka-2026. I hope sonke singene kahle. Though I know the new year is the challenge, I would like to say Happy New Year to everybody. Namuhla ke ngizokhuluma ngale nto le engizwe kukhulunywa ngayo umuntu uma kuthiwa usebenzisa izinto zesintu, ngabe umuthi, ngabe iwasho, ngabe ini konke nje lokho ongasucabanga ukusetshenziswayo. Ngifuna ukugxila kule ndaba yokugquma nokuphalaza. Futhi odabeni lale mithi le elokho ngayo ekuthiwa kukhuluma noma ukhulumisi or isiwasho. Angisiso-ke isazi mithi noma isazi iwasho. Yebo. It's just that I would like to let others know what to do or what it's supposed to be done. Ngiyengizwe abantu uma besebenzisa imithi bethi hayi mina lento ayingisebenzeli this and this and this hayi kodwa uthi uyalandela uthola ukuthi abanye bayabasebenzela ama-instruction into ebalulekile mangabe utsheliwe abanye abantu banika i-instruction uthola ukuthi akekho well informed or fully informed. Yabo enye izinto abantu abaningi baye bethi into ngoba isuke ingasebenzi nje bathi hayi mhlambe umuthi awukusebenzeli excuse me bathi umuthi ngoba ungakusebenzeli nje mhlambe khona abantu bakini abanomnono noma udinga igobongo lomnono noma kunabantu ababesonta sosho ukuthi abahambisani nomuthi yikho kungakusebenzelanga nje ngoba abanye uyabasebenzela. So I don't disagree with that. Kodwa ngithi mina nakho ngifuna ukuxwayisa ngakho. Khona lento yokuthi makuthiwa isebenzisa isiwasho esithize ngicela ukuqalekisa ngesiwasho. Thi uqala ukukhuluma izinto oyidingayo noma ufuna ukuthi sikwenzeleni yabona. Iwasho bayakwazi ukuyicuba ukuthi sizokulwela nesizokuvikela nesizokuphumelelisa. Uthola ukuthi umuntu ke mhlambe ke kathi egquma uye ethi mayethela lapha emanzini azogquma ngawo mase yasho ukuthi ngifisa lokhu nalokhu nalokhu. Izitha zami kube nje ayana nje echaze nje yonke into ayifisayo yabona. Uthola ukuthi mangabe segquma ke esenza lokho ukugquma ke lokho or noma ukuphalaza uthola ukuthi the time egquma usethuleke manje ke mhlambe ulinde ukuthi kuze kuphele leyo term leso sikhathi leso sokugquma. Uthola ukuthi the time ethule lento take note mind you lento is spiritual. The time uyenza isiqalithi ispirit sayo si around silindele ukuzolalela ukuthi kwenzakalani. Asilaleli ke ngamadlela. Silalela naso spiritual. Ungangibuza ukuthi silalela ngani ngoba ngeke uphendule. The time usuyingibozile ke lapho ugquma ngithi ushilo izinto oyifisayo nokuthi ufisa kwenzakale ini. The time usuyimbozile ke usugquma uthola ukuthi ke usuthuleke. Kodwa manje umcabango wakho noma ukujula kwenhliziyo yakho akukho kulento okade uyisho. Usuyacabanga izinto obhekene nazo ngoba sinama challenges amaningi empilweni. Uthola ukuthi ucabanga into engekho kulento obukade ukhuluma ngayo. So ukuzeke lento ngokuthiphise ukuthi ufuna wenze njani ukuze uzoyicabanga deep ungacabanga ngezinye izinto. Vele lezi zinto okade uzisho the time uqhubeka ugquma uqhubeka lokho uyibizile lokho uyikhulumile lokho uyibizile lokho uyikhulumile lokho uyibizile lokho uyikhulumile lokho uyibizile lokho uyikhulumile. Noma mhlambe ngabe kuthiwa uyageza mawugeza uqhubeka lokho ugeza lokho uzisho lezi zinto oyifisayo lokho uzisho until uzuqede wesule uqede nya. Ngoba manje the time usuthula usucabanga enye into umoya omubi noma idemoni linamandla ilona lisuke lirule lento othi uyayisebenzisa ngoba wena awusabekile inhliziyo yakho kanti ubeke inhliziyo yakho ezinkingeni zakho or ezitheni zakho. Umoya wedemoni akekho ukuthi uyawona onamandla kakhulu kunomoya lo ngesiyo wedemoni. Njengokuthi nje mhlawumbe uyaphalaza mawuphalaza usuthule kodwa nkathi uphuza amanzi ucabanga enye. Kanti ngcono mawuqeda uphuza amanzi mangabe usuphalaza mawukhipha lokho kuphalaza usho lezi zinto okade uzisho uphinde mawukuthi uphalaza uphinde usho lezo zinto okade uzisho. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe kuyayikhanda isense. Angisho ukuthi ku100% nami ngumuntu bekukunika nje itip oyithandayo engayithatha kodwa uyibona ukuthi ngathi ayayishaye khona ayikho inkinga. Siyabonga nibe nosuku oluhle. To see full episode ngiyatholakala ku YouTube and Facebook igama le page ama-VTV with Prince Bheka umndeni kaZulu. Mawufuna ama video nje aphelele ingakho uye ku YouTube ufike ukuthi ama-VTV with Prince Bheka umndeni kaZulu. Please don't forget to subscribe, share, like and comment. Thank you.